Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhunzu uke njengebhuzu uMajiji Qhumane. Uyabona mfowethu ihlazo ongalenza njengensizwa ukuthi uqede i-degree ya 3 years. I-degree ya 4 years ngoba phela amakhozi awafani. Khona wo-3 khona wo-4 years. So ube nesibindi sokuqeda i-degree uthole ukuthi intombi awukazi ube nayo. Yabona ihlazo lelo mfowethu oyothi nawe ulibheka eminyakeni ezayo. Ubamba ikhanda yabo ngoba lobe likuthusa kwawena ukuthi wena wahlala for 3 years enyuvesi, for 4 years enyuvesi awuzange uthole ngisho umuntu awazi phela mfethu ungitshela ukuthi for isikhathi esingaka wahluleka ukuthola ngisho umuntu owahlala noma u8 months yabo nahlukana ke emva kwalokho, noma wafika wahlala u5 months nasenihlukana emva kwalokho, noma u3 months mfethu, noma wahluleka awufethu phela uyazi yabo mase enyuvesi khona amakhozi mfethu kufuka kahle nje wonke amakhozi anzima yabo. So ngeke ngitshela ukuthi ayikho ngisho ingane yazithukisa ithandana nawe mhlambe ayiphethe ikhanda ididwe ikhozi yawo mhlambe emva kwa 2 months ke yaqala wabuya umqondo enganeni nasenihlukana wahluleka ngisho ukuthola ingane njalo. Hayi ngeke mfethu inkinga leyo yabo, ngoba ngisho kini yabo kini umzali wakho especially baba wakho uyayiqwashisa ngamantombazana yabo. Nje mase uye esikoleni enyuvesi uyayiqwashise ngawo but akasho ukuthi ungashili, cha uyazi ukuthi uyayidinga lento yabo. So ke mangathi usuyabuya kini wena uhlalile for 3 years noma for 4 years futhi kubuye kutholakale nemlezo sothi usu-8 semester ngaphezulu noma mhlawumbe unyaka ngaphezulu. So for sonke leso sikhathi mengathola ubaba wakho ukuthi wena awuzange ube nayo ngisho intombi eyodwa, angaqala mfethu asha uvalo lwesimanga, aqala akubheke phansi akubheke phezulu, aqala abheke indlela okhuluma ngayo, aqala abheke nendlela ogqoka ngayo yabo, abheke nabangani bakho ngempela ukuthi ngabe zikhiphani la yabo. So ihlazo lelo mfowethu, ungizwa ngikhuluma kanje kunomfowethu ongibhalelile la umfowethu uyakhala ukuthi usha unyaka wakho wesibili manje usenyuvesi, usha wakho wesibili but into ethi intombi into angayazi leyo yabo. So ke hayi ukuthi into eyenzeke enyuvesi for 2 years akanayo intombi empilweni yakhe, ngokubhala kwakho usho njalo uthi nje empilweni yakhe intombazi abe nayo yabo. So ke ubhalile ke kodwa umfowethu wathi ke good day mqeqeshi, I hope you are well. Well mfowethu ngiphile sala yabo, ngithembe nawe uyaphila la ukhona. Uthi umfowethu ke usho igama lakhe nesibongo. Ngifunda enyuvesi yase Free State eBloemfontein Main Campus, ngeze unyaka wami wesibili. Yabo into emnandi ngokubisa for more ukuthi yabona isikhathi sisuke sisakhona ukushintsha isimo obhekene nazo yabo, ngoba yabo nje mawuthi ushaya i-degree ya 3 years usanonyaka wonke mfowethu, usanonyaka wonke ukuthi ushintshe isimo obhekene naso. Mawuthi ushaya ya 4 years mfowethu 2 years wonke mfowethu kuningi ongakwenza ngo2 years yabo. Kodwa ke uthi mfowethu nginenkinga la mfowethu mayelana nezintombi. I never had a girlfriend in my life. I don't know why, but it's not as if I'm afraid of the girls umqeqeshi. Inkinga ukuthi ngivele ngishawe uvalo uma sekumele ngiye entombini. Uthi mfowethu ngiyakwazi ukukhuluma nawo wonke umuntu njengoba ngike ngabona amanye amavideo akho okufundisa uqaqulimi. Ngiyazithemba kuyo yonke into engiyenzayo futhi nginentshisekelo emsebenzini wami wesikolo njengoba ngenza kahle. The only problem I have nje mqeqeshi ukungabi nantombi akungithokozisi kahle. I'm open-minded but when it comes to girls ngiyahluleka. Ngicela ungisize qhawe bhutsubhunzu awusukanini madoda. Yabona mfowethu ngiyathemba usizo uzolithola ngoba usufika umqeqeshi. Yabona ikhale enjabulo, asikho perfect mfowethu yabo. La ekhaya amaphutha into esiphila ngayo yabo, sizama ukugwema ukuphinda amaphutha esesawenza, sifuna amasha usuku nosuku usibheka amaphutha amasha yabo, ngoba impilo imnandi ngawo amaphutha yabo. So ke yabona into engakutshela yona la mfowethu, isimo sakho sibucayi kakhulu yabo. Mawuthi wena ukaze empilweni yakho ube ngisho neyodwa intombi, inkinga leyo and kumele ushintshe leso simo, and ngiyajabula ngoba yabothi inkinga, that's why uchoose ukuthi ngibhalele. Alright, so mina yabona uvalo mfowethu akekho umuntu ongenalo uvalo. Ngisho principal wasesikoleni e-high school ngisho lecturer enyuvesi leso kime phambi kwakho iyaba novalo, inovalo ukuthi iyaba novalo, inovalo, akekho umuntu ongenalo uvalo yabo. So ke usuke ekukhohlisa umuntu ethi uvalo yena kanalo
singa-create i-environment naye la khona angafika ashaya uvalo, yabo? So sonke uvalo sinalo, but kuye kumele ufunde kancane kancane ukuthi ukwazi ukulimaneja ngendlela efanele, yabo? So emantombazaneni mfethu nathi uvalo lalushaya ngendlela eyisimanga, but siyazi manje into ekumele uyazi ukuthi uma yentombazaneni nokuphoxeka kumele ukulindele, yabo? Ezinye izinto ekumele uzazi lezo. Engathi uma sikuphoxa nabantu uqala ushwabane la uphatheke kabi, ungabisafuna nokuthi uye kwamanye amantombazane. Uyazi amantombazane ayaphoxa. Lezinye izinto lezo ezizokwenza ukuthi ukwazi uvalo lakho ukulimaneja ngendlela efanele. But njengoba ngihlezi ngisho ukuthi check amanye amavidiyo ku-YouTube, ayakwazi ukuthi khona amavidiyo answebhabi ku-YouTube angakufundisa ukuthi uvalo lakho ukwazi ukulimaneja ngendlela efanele, yabo? But-ke mfowethu-ke uthi mfowethu-ke the only problem I have nje ukuthi ukungabi nantombi akungithokozisi kahle. So mfowethu, yabona ingakho kuwena ngithi yabo nje amavidiyo ami wabukile lawo engisuke ngithi qaqa khona ulimi, kuyacaca ukuthi wabukile but kungene ngapha kwaphuma ngapha. So mangabe kunjalo kuye kube inkinga, yabo? Ngoba by now mfowethu kumele ngabe usuyazi ukuthi kumele wenze njani. So mina mangabe ngithi kuwena qaqa ulimi, ngisuke ngithi kuwena khuluma nanoma ubani, yabona intombi awuyitholi ngokuthi uhlala uhlinela abantu lemgaqweni ukhulumise loyo omthandayo noma nalo okuchazayo. Cha, angeke uyithole kanjalo, yabo? Uma uzohlina wena ungabakhulumisa abantu abaseduze kwakho ukhombisa ungakhululeki, uzoba nenkinga mfowethu, ngoba izofika intombazane ekuchazayo. Uma isifika intombazane ekuchazayo ngoba ulimi lakho liqinile awujwayele ukukhuluma, uzoba nenkinga, yabo? Uzothi uyahlanganisa amagama ugulize angahlangani, uluze kanjalo. Kanti uma umuntu ojwayele ukukhuluma, yabo, izinto ziyenzeka, yabo, kalula. Noma isifika intombazane ekuchazayo vele kushibilike nje kalula. So-ke ngisuke ngithi kuwena khuluma nanoma ubani, yabona? Mangabe intombi uyithola kanjalo, mangabe usetekisini mfowethu nayo intombazane ihlele eduze kwakho, ayichazi nakancane le ngane, khuluma nayo, zitrayine ngayo leyo ngane yabantu, ayichaza ngithi, but khuluma nayo if uyachaza wena ukhulume nayo. Njengoba ngisho ukuthi ukhuluma nanoma ingane mfowethu, yabona? Enye into ekumele uyazi empilweni mase kuza ngasemantombazaneni, ukhuluma nanoma ingane, ayikho into ebekiwe. Ngihlezi ngisho ngithi kuwena singahlala phansi nawe sibhala amagama sicabanga ukuthi eyiwona ekumele uwashe entombazaneni ukuze izokwazi ukuthi igcwale ngawo. Cha, ngoba uzothi uyawasha lawo magama uthathe intombazane istresseke ngendlela eyisimanga, ivele ikuphoxe, yabo? Ngamanye amazwi awekho amagama abekiwe mfowethu ukuthi iwona ekumele ufike uwashe entombazaneni noma iyona topic ekumele ufike ukhulume ngayo entombazaneni. Mina ngeke ngifike ngithi kuwena khuluma ngetopic yebhola, khuluma nge-Kaizer Chiefs, noma khuluma nge-entertainment, mhlambe khuluma ngamasopi, mhlambe khuluma ngozalo noma khuluma ngesibaya. Cha, ngeke ngikusho lokho mfowethu, ngabe ngiyakudukisa. Yabo, esikoleni baye bakufundise nge-textbook, i-textbook bekutshela ukuthi-ke ake sibonele makuthiwa nje kwi-exam noma eclassini manje safundiswa i-definition, ake sithi mhlawumbe i-definition ya-town planning ukuthi what is town planning, bayekhipha i-definition kwi-textbook, yabo? Nakwi-exam kuzomele wenze njani, ukhiphe exactly leyo definition le ebhalwe kwi-textbook. Wena waqala wayichaza nge-understanding yakho, ungeke ulithole imaki, uzoqala ufeyile lapho, uzoqala ufeyile lo mbuzo. Awuyinto e-wrong le, yabo? Ngoba mina mangakwenze njalo ngithi fika entombazaneni ukhulume ngebhola noma ukhulume ngani, ngabe ngiyakudukisa mfowethu, ngoba angikho mina ngalowo mzuzu. I'm not in the moment. Wena osuke in the moment, lowo mzuzu lo, wena osuke kulowo mzuzu, uyabona ukuthi ingane yabantu igqokeni, wena obonayo ukuthi lo muntu oseduze kwakho ugqokeni, isicathulo sakho wena osibonayo, wena obonayo ingubo ayigqokile, wena obonayo ne-weather ngaleso sikhathi, wena obonayo ukuthi izulu linjani. So mina ngeke ngikhulume as ngikulowo mzuzu, yabo? Phela the bottom line mfethu ngokushela ukuba creative, yabo? Leyo nto kumele ungayikhohlwa, kufanele ukuthi ubhale ingoma. So-ke wena ngeke uhlezi lo ushaya ama-remix, usho into eshiwo, ungayishaya i-remix into yomuntu oyishilo, but nawe egcineni kuzomele uzikhiphele into yakho, yabo? That's why ngithi fika wena ungacreme entombazaneni, ungafika ucreme ukuthi these are the things ekumele uzisho entombazaneni, kumele uthi 1 2 3. Cha, ngabe ngiyakudukisa uma ngenze njalo.
wena zithembe mfowethu, njengoba ngisho ukuthi yabona uma ungezwa izinto esiyikhulumayo emantombazaneni, yabo nje ukuthi phela basirekhoda abantu, but mangathiwa yonke intombazane la ngaphandle ine-microphone ehlezi kuyona, wonke umuntu oyikhulumisayo uyarekhodeka, ungezwa amahlazo, yabo ungezwa amahlazo ayisimanga, izinto esiyishoyo entombazaneni. Uma ufika entombazaneni uthi uyakhuluma into ayishoyo, ungaze usho nawe ukuthi hayi ngenza kangcono kunalo muntu, yabo, but ngenxa yokuthi lowo muntu unesibindi sokuwaya entombazaneni, ukuthi leyo nto ebhedayo ekhulumayo iyayihlekisa intombazane, ihleke, egcineni kosuku umuntu asasinamba izinto, aqhubeke enze ngendlela efanele, zimlungele izinto, yabo. That's why ngithi kuwena iba nesibindi, uzithembe, ukhulume nentombazane nanoma ingane oyicabanga ngaleso sikhathi, yabo. Nangikhulumisa umkhulu, ugogo nombani, nangimkhulu uhlele eduze kwakho, mangenza isibonelo lento yama-topic, ngoba abantu bahlezi bengibuza ukuthi ngivele ngiphelelwe ama-topic, ukhuluma nanoma ingane, nangimkhulu uhlele eduze kwakho, mhlawumbe ugqoke isigqoko, siyakuchaza lesigqoko, ungamtshela mhlawumbe umkhulu ukuthi yabo mkhulu uma unganginika lesigqoko sakho, ayikho intombazane engeke izingiqome mina. Ngakwenze njalo, uyahleka umkhulu wabantu, uqala ingxoxo, walibreak i-ice, sekuzokhulunywa kube mnandi, yabo. Iyahamba iteksi, uyaxoxa nomkhulu, niyahleka kumnandi, ningakhuluma emva kwalokho-ke inkulumo iyobe isihambele. So lento yokuthi uphelelwe ama-topic, angazi ngizokhuluma ngani, ukhuluma nanoma ingane mfowethu, yabo. Mhlawumbe nathi ingane igqoka ingubo efana mhlambe nenye i-actor noma i-actress, ake sisho njalo actress ngoba umuntu wesifazane wena umuntu wesilisa, mhlambe igqoka ingubo efana naleyo actress leyo kade uyibona, mhlambe edlala kuZalo noma edlala kwiSibaya noma edlala kwiSidingo noma kwi-Rhythm City, yabo. Ungani uma umbona egqokile uthi hawu yazi bengisitshela ukuthi usibani bani odlala kuZalo noma kwiSibaya, ngibona ingubo yakho. Ngokwenza njalo mfethu libreakile i-ice lapho, seniyaxoxa nentombazane, egcineni kosuku uthatha inamba ngendlela efanele. Ngeke ngisalo ngichaza lento yenamba, yabo, sengikhipha amavidiyo amaningi ngichaza ukuthi inamba uyithatha kanjani, yabo. So-ke ngokwenza njalo libreakile i-ice, ngamanye amazwi mfethu ukhuluma nanoma ingane, yabo. Angeke ngitshele mina ukuthi ukukhuluma ngokuthi angikho kulowo mzuzu, wena osuke kulowo mzuzu, umuntu osuke ekutshela ethi hayi ufika entombazaneni ukhulume uthi usuke ekudukisa lowo muntu, usuke ekudukisa, yabo, ngoba akekho kulowo mzuzu. Wena obona iwedwa ukuthi njani, wena obona into ayigqokile, wena obona i-hairstyle yakhe, wena ozizulayo ukuthi ukhuluma kanjani lo muntu uma ngabe umbingelela. So-ke uyabona ukuthi asikho isidingo sokuthi ufike usukremile entombazaneni ukuthi hayi kumele ngikhulume ngithi. No, mina ngikunikeza ama-guidelines ezinto ekumele uziqaphele phela kumuntu mangabe uyomshela, ukuze phela uzomthola ukuthi uyisima kanjani nokuthi kumele wenze njani ukuze izinto zikulungele, yabo. Ngikunikeza lawo ma-guidelines, but ukuthi nginikeza specific words ukuthi kumele uthi angisona isikole mina la ngizokubhalela khona i-definition ethi and ngifuna uyikhiphe njengoba injalo, cha. Anginjalo mfowethu, yabo. So mfowethu ukhuluma nanombani liqaqo ulimi, intombi ungayithola, yabo, nje ukuya esikoleni each and every day mangabe uye enyuvesi yo-attenda, yabo, uhlangana namantombazane amaningi, either uhamba ngenyawo noma ugibela ibhasi. Uma usebhasini akhona amantombazane enye ihlele eduze kwakho, but uthola uzifakela ama-headset wena, lalela umculo wakho awunendaba, yabo. So ngeke uqonye phela mangabe unjalo, yabo. So mangabe unesiphiwo sokuya emantombazaneni, mawukuthi uqinisile, kumele ngabe intombi unayo mfowethu. So ngamanye amazwi uzama ukuzikhohlisa ukuthi unesibindi sokuya emantombazaneni, sokukhuluma nanombani. No, umuntu onjalo intombi uyithola kalula ngoba ukhuluma into ayijwayele. So into ekumele uyazi leyo nawe kumele uyenze. Umqeqeshi wensizwa lo, ubhuntsubhunsu uginqa njengephuzu umatshitshi eqomane. Kunomfowethu ongibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi, sawubona mfowethu, ngithembe uyaphila. Bafo kunentokazi la engazibika kuyo ngoMarch sekuzobe lockdown. Yangitshela ukuthi yona inendoda. Yabona mfowethu, lalela lokho otshelwa khona, yabo. Kanye amazi inqondo ukuthini kuwena uma ubona isikhala enkampanini bese uyahamba wena uye kumqashi, ufike kumqashi umtshela ukuthi yazi mqashi ngibona isikhala kule nkampani, kungangithokozisa ukuba yilunga la kule nkampani. Bese ethi umqashi cha mfowethu ukhona umuntu osibambile lesikhala. Ngeke phela wena uthi unamanga, akekho umuntu osibambile lesikhala. Cha ngeke wenze lokho, yabo. Lalela lokho otshelwa kona, umuve on nempilo yakho, yabo. Ngamanye amazwi ngiqonda ukuthini kuwena uma uye entombazaneni
bese kutshela ukuthi inendoda, move on, yabo, ngoba ngeke phela intombazane ikwenzelani lokho. Intombazane iphethe ukhiye, iyona ephethe ukhiye ngamanye amazwi. Ngeke udlubulundele uye enhlizweni yentombazane. So mangabe ithi nendoda kuwena ngamanye amazwi khona umuntu osibambile lesikhaya. So ke ngeke uyiphoce ukhiye udlubulundele uvula amasango entombazane uzama ukuyikwena ungene enhlizweni ngenkani ingavunywa yona. Ngeke yenzeke leyo nto, yabo. Ngeke ngizwe nje abanye bethi hayi kuzoba into yethu sobabili ngeke azabona. Awudingi ukuthi uzoyikhuluma yonke leyo nto nentombazane, yabo. Iyona idecidayo mangabe kumele kube njalo, but nakhona awenzi ayikutshela ukuthi inendoda kuyima usho lawo magama, uyabo. Kunendlela yakhona mangabe yona izimisela ukuthi kube njalo ayikutshela ukuthi inendoda, yabo. Kodwa ke uthi umfowethu sithe masibuyele eRes ngizixoxela nenye indoda kwavela ukuthi ayinamuntu. Ngayibuza ngalokho yangikhulumela into engingayizwa nje. So umfowethu uyabona into oyenzile bengimele ungayenzi ngoba wena phela mangabe usubuya kuyona itheni kuwena intombazane, ithene inendoda. So wena ngisho ngathi wayinayo indoda noma inayo akunamsebenzi lokho, wena ulalela into ekutshele yona, ithe inendoda kade uyizamela nawe. So wena mangabe usutholile sebekutshelile ukuthi hayi isingili, wena usubuya kuyona, hayi uqamba amanga wena uthe unendoda awunayo indoda wena. Uzama ukwenzani? Uzama ukuhlubuludela enhlizweni, uzama ukungena ngenkani, uzama ukuvula amasango evaliwe, iyona ephethe ukhiye, uzama ukweqa igate, uzama ukungena ngaphansi, yabo. Okuyinto wrong leyo, yabo. So mangabe sinendoda akudingi ukuthi uziwenze ucwaningo lokuthi ngabe unayo yini, ungenisilima yini, uphinde uzomconfronta. Cha, lalela lokho akutshela kona ngoba yena uphethe ukhiye. Mangabe ufuna ukuvulela uzokuvulela isango ungene, mangabe engafuni uyayakutshela kanje, yabo. Uthi ufethu ke ngavela ngayitshela ukuthi hayi ke it's your loss, ngabe sengiphuma kuwe. Yabona mfethu bekumele nje kwalokho ukwenze i-mindset enhle leyo, i-mindset enhle kakhulu. Ngizokuncoma lokho ngoba kona bekumele ukwenze la khona ekutshela ukuthi unendoda, uvele nje uphume kuyena ungabisalokhu umlandela ngoba usekutshela cha isango livaliwe, ukhona umuntu ongaphakathi, so ngeke uyithole indawo yokulala, yabo. Bemele uphume kuyena uqhubeke, yabo. But anyway i-mindset enhle leyo ukuthi ungaqhubeki uforce izinto, ngisho umuntu wakhona ubona cha uvalile, yabo. So ke uthi umfowethu ke early October isilokhu iyanginamathela nje, yenza izaba zokuzongibona eroomini. So uma ucabanga wena indaba izizokubona eroomini, mawuzicabangela indaba izokubona eroomini, yabo. Ingoba uphumile kuyona. Amanye amantombazane ayathestana njengoba ngihlezi ngisho ngithi amanye amantombazane ahlakaniphile. Kugcwele zonke inhlobo zabafana la ngaphandle, yabo. Abanodlame, abashayayo, abadlenguli, abangakwazi uku-accept intombazane mangabe isidlulile, uthando seliphelile, baqhubeke beyilandela ngenkani, yabo. Intombazane ingazivule ne-protection order, zonke lezo zinto, yabo, ngenxa yokuthi umuntu uyahluleka uku-accept ukuthi intombazane ayisamfuni. So akutheste ngendlela eziningi. That's why kumele uyiphase i-test entombazane. Umuntu ekutshela ukuthi hayi akanayo indoda, well uluzile ngoba phela wena mfowethu uyisipho, yabona. Mina ngiyisipho mfowethu, mina nawe mfowethu sizipho ngamanye amazwi. So mina ngiyisipho mfowethu, ngiyazi ukuthi lesipho engiyisona akusiwo wonke umuntu wesifazane osithandayo, yabo. Abanye ba-allergic kulesipho engiyisona, yabo. Akusho ukuthi sekumele ngiqhubeke ngimlandele ngenkani. Omunye umuntu akawudli uchocolate, yabo. Lo uchocolate le flavor eyona chocolate omunye akawudli, iyamqubulula umzimba, yabo. Hayi ukuthi akawufuni, cha akawudli naye kube kuyavuma ngabe yawudla, but ngenxa yokuthi u-allergic akakwenzi lokho, yabo. So nasemantombazane nje angeke akuthande wonke amantombazane, ngisho umculo obani, ngisho uKendrick, oJ Cole, obani abacula abatop, khona amantombazane nje othi ngisho udlala umusic wakhe angawuzwa kahle, yabo. Ngamanye amazwi as much as uyisipho mfowethu ngeke akuthande wonke amantombazane. That's why lento yokuphoxeka kumele kungabi into eyisimanga kuwena. Uma uthi uyazama intombazane iphoxe kumele kube into ejwayelekile, ungaphatheki kabi, yabo. So uthi ufethu ke kodwa uthi ufethu
Kuthe early October isilokhu iyanginamathela nje, yenza izaba zokuzongibona erumini. Kodwa uma ngithi ngiyaluqala udaba, ayiphumeli obala ukuthi ifunani kahle kahle. So uyayibona inkinga yakho mfowethu ukuthi laphi la. Le ngane iyeza kuwena, yabo? But wena inkinga yakho yini? Ujaha ukuyilokha, ufuna ukuyivalela. Ngifuna ukuba indoda yakho, ngifuna sithandane. Ngamanye amazwi uyayishayela ingane, ufuna iqoma, ufuna ukuba i-boyfriend yayo, ufuna i-boyfriend yayo, ufuna ibe intombi yakho, yabo? Kanti yona iyenze njani? Isafuna ukuqona ukuthi umuntu wani. That's why iza kuwena. Ukuba inendaba nawe, ngaba yizi kwakuza lapha erumini yakho, yabo? So wena ehlisa ulaka. Musa ukujaha ukuyilokha intombazane lokhu uyitshela ukuthi wena nayo kanjani uyayithanda ehlisa ulaka, yabo? Wena into ongayenza iba casual nale ntombazane. Mangabe ifika ikuvakashela iba casual, xoxa ngezinto ezi-general, ungayinikezi leyo vibe ukuthi ufuna nithandane. Vele njengoba iza kuwena isafuna ukufunda ukuthi uyisima kanjani, yabo? So ifuna ukuthola ukuthi ngabe mhlawumbe ukulungeleni ukuthi wena nawe niqhubeke nibe something, yabo? That's why intombazane ngamele ujaha ukuyilokho ukuthi nithandane. Ifunde nawe ukuthi umuntu kanjani, yabo? Ngoba njengoba ngihlezi ngisho ngithi musa ukutatazela ujaha umtshetshe mthanda umqondo ukuthi lo muntu ngampela uyahambiselana nawe, yabo? Ngoba phela ukuthi umuntu muhle nomzimba omuhle egcineni kosuku izenzo zakhe mangabe zingachaza inkinga leyo, yabo? So kodwa ke ake siqede la. Uthi mfowethu ke angazi ukuthi ngenze njani ngalolu daba. Kumina yenzisa okumuntu osefuna ukuthi angizwa-ke kahle lapho. Kodwa uthi mfowethu make ngizwe uvo lwakho bafu. So mfowethu, yabona le ngane igcwele ngawo, but ekugcwaleni kwayo isafuna ukufunda ukuthi uyisima kanjani. That's why iza kuwena. So wena inkinga oyenzayo uyixosha kanjani? Ngokuthi uzama ukuyilokho uyivalele ekhoneni, ufuna nithandane, ufuna ukuba indoda yayo, nawe ufuna ukuthi ibe intombi yayo. Inikeza ithuba, yabo? So into ozoyenza wena yini? Isimple ngendlela eyisimanga. Ishaye ngendlela edumile yasenyuvesi. Yabo enyuvesi indlela eshawa wonke umuntu wesilisa lapha ya ukuthi wenze njani. Ibiza ngane izozibuyela emuvi la. Baningi baphelile egameni lemuvi. Baningi bazithola sebesothandweni egameni lemuvi. So enyuvesi uthola i-laptop yamahhala. So wonke umuntu enyuvesi une-laptop, yabo? So ke nawe mshaye ngalelo gama. Mayifika uyirelaxele naye nibuke imovie. Mawukuthi uyabona kusa-tense first day mhlambe mrelaxele, yabo? Then the next day phela masefika kuzomela uzama ama-plans nawe ukumkhombisa ukuthi umuntu wesilisa and awusona isitabane. Uzokwenza kanjani lokho? Ngokuthi uzama ukumqabula phela. Uwena uzoyibona umuntu e-right ukuthi lo muntu uyamqabula. At least leyo movement yakhe yokuzama ukumqabula ngisho ngathiwa uyahlehla uthi, but at least umnikezile indication yokuthi wena into mangabe ufuna ukuyenza uyayenza. That's 1. 2, awusona isitabane, wena u-interested kuyena. So ke kubalekile nalokho. Phela akuzohloza ubuka imovie nengane uqeda ungenza iminyakazo okukhombisa ukuthi mhlambe uyinsizwa like ufuna ukuyiqabula. Mangakwenzi lokho ingaze igcina ingasezi ingane. Uthi ufuna njengoba imovie ingasezi because yazi sobuka imovie uqeda ungenzi lutho awuzami ukwenza iminyakazo. So zama mfowethu noma ngathi uyadaka ayikho inkinga, but at least uzamile njengensizwa ukuyikhombisa ukuthi awusona isitabane uyinsizwa and uyamfuna, yabo? So kumele asithole leso sithombe. So yenze njalo mfowethu ngoba yabona kubalekile ukuthi ube nomuntu nawe ohlekisana nawe, yabo? Ngoba yabona mangabe usothandweni mfowethu impilo iyashintsha, nasebusweni mfowethu uyakhanya. Ngisho athi uyilahle njani uyakhanya nje mfowethu, uyaglow, ubuso buyagcwala, emzimbeni uyondleka, yabo? Abantu ngisho uhamba lapha abantu bayakubona ukuthi hey lo impilo imhambela kahle, kusho ukuthi yonke into ihamba kahle. Kanti cha, hayi ngoba yonke into ihamba kahle. Usothandweni olumnandi olunemfudumalo kunomuntu okuphethe ntofotofo. Nawe umphethe ntofotofo and phethe nentofotofo nawe. So mangabe usothandweni futhi izinto ziyenzeka kuvuleka iminyango evaliwe. But mangabe uyinkomo edla yodwa kuyaye kube nzima, yabo? Ngoba ngisho usesikoleni, abo esikoleni njengoba ngisho ukuthi leya ndawo iyastressana kakhulu financially nangencwadi uthola istress esiningi lapha. So uyamdinga umuntu mfethu ozobuyathi
ukukhohliswa kancane ngey'nkinga zakho, yabo, athi ukukujabulisa. But phela akumele umprioritize nawe, uyazi ukuthi njengoba ngisho ukuthi intombazane ungabe uyi-prioritize umuntu wesifazane, yabo. So yabo iphutha ongalenza lelo ukuthi uthathe umuntu wesifazane umbeke number 1 kwilist yakho. Usuke usilahlileke lapho ngoba yabo uma ngabe wenze njalo, yabo uma uthi umfundi uyazi ukuthi incwadi zakho izona ezihamba phambili, amantombazane ayalandela ngemuva. So uma ukuthi uyafunda ngalesikhathi uyazi ukuthi kumele ufocus encwadini. Ngisho wathi uyakufonela ethi babe wenzani, umtshela ngiyafunda ngise-library, athi hawu uyafunda ngiyakhumbula nje mina. Hayi ukuthi wena uzovela okay hayi ngiyeza manje, cha uzomtshela ukuthi hayi ngizokubona uma seqedile ukufunda, yabo. Stick kwi-schedule yakho ufunde ube right, then uma usuqedile usungaya-ke kuyena, yabo. But nje mfethu umuntu wesifazane ulandela ngemuva. Into ebalulekile incwadi yakho noma ibhizinisi lakho waqala wabeka phambili, ibhizinisi lakho leza ngemuva. Umuntu wesifazane phela kungase kusasa sekutshela ukuthi hayi yazi mina lento yami nawe engathi ayisebenzi, angisakufuni, yabo. Kuphele kanjalo usale nenhliziyo ephukile. So-ke beka nje into yakho engeke izikushiye phambili, bona belandela ngemuva. Ngiyazi lokho akuzwakali kahle but mfethu kubalulekile. Into yakho either isesikoleni, incwadi yakho number 1, ibhizinisi yakho number 1. Ungathatha abantu besifazane sonke isikhathi usinikeza intombazane, ibhizinisi lakho kancane unikeza isikhathi esincane, yabo. Uma wenza njalo uzifaka enkingeni lapho. So ngiyathemba mfethu yawuza lo mlayezo. Uma ngabe uwuzwa mfethu and unesifiso sokuza umbono womqeqeshi wensizwa, ungangibhalela kule email engizoyishiya kule description yale video, noma uye ku-Facebook usearch umqeqeshi wensizwa, uzofika lapho i-page. Ungangibhalela kulelo page. Ukhona futhi nenye i-account yami lapho, singaba abangani kuleyo account, ngisadinga abangani abasha, yabo. Usend i-friend request ngizoyi-accept, yabo. Sure. Ngibonani umqeqeshi wensizwa lo. Kunomfethu ongibhalelile la, umfethu uyabuza ukuthi-ke wenza njani makadushela intombi, alright yakuqoma ingane yabantu, kodwa manje inkinga mangabe uthi uyafika ezansi insizwa seshaya ezavala. So-ke lo muntu umthanda ngempela, hayi ukuthi bekuyinkanuko, kodwa manje inkinga ekhona akusekho lutho, insizwa seshaya ezavala. Kodwa akubhalile-ke umfethu wathi-ke ola mqeqeshi ngicela ukubuza la, wenze njani uma mhlampe ushele intombi navumelana nathandana kahle, muthi uyafika ezansi insizwa seshaya ezavala, lapho uyithanda ngempela, hayi ukuthi bekuyinkanuko. So ubhale kanjalo umfowethu. So mfowethu yabona into engakutshela yona mina ukuthi yabo emhlabeni akekho umuntu operfect, akekho umuntu oyomthola u100% lento oyifunayo, yabo. So-ke usuke uzikhohlisa wena mangabe uthi umuntu wakho u100% lento oyifunayo. Akekho umuntu o100% lento oyifunayo, akekho umuntu operfect emhlabeni, yabo. So-ke unezinto azenzayo uthola ukuthi awuzithandi, but ngenxa yokuthi uyakubona ukubaleka kwakhe empilweni yakho uzithola usucompromise, yabo. So othandweni you compromise, uyasamukela isimo, uthola ukuthi upartner wakho ngeke akwazi ukusishintsha, nawe ungeke ukwazi ukusishintsha ngenxa yokuthi ubalekile empilweni yakho. You compromise mfowethu, yabo. Omunye mangenza isibonelo uthola ukuthi umthanda ngenhliziyo yakho, yabo. Inhliziyo yakho yonke uyamthanda, uyasifela ngaye, but inkinga uthola ukuthi unengane. So-ke mangabe ngempela ukuthi uyamthanda and uyakubona ukubaleka kwakhe empilweni yakho, uzomthanda naleyo ngane. Ngeke ukuthi ngiyakuthanda kodwa yabo ingane yakho angifuni ukuyibona le emagceke nami, cha, usungamthandi leyo muntu, yabo. So mangabe umthanda ngempela uzomthanda nayo leyo ngane yakhe, yabo, ngoba ingane eyakhe. So-ke ingakho ngisho ngithi you must be willing to compromise mfowethu, akekho umuntu o100%. Omunye uthola ukuthi uyakhona indlela akhona ngayo ukukhonkotha nje eminyango, yabo. So-ke ngenxa ukuthi uyamthanda and uyabona ukubaleka kwakhe empilweni yakho, you must be willing to compromise mfowethu, uthi yabo la hayi ngizokumela lo khona kwakho, yabo, ngenxani yokuthi uyamthanda umuntu and njengoba ngisho ukuthi uyabona ukubaleka kwakhe empilweni yakho. Omunye uthola ukuthi unenhliziyo encane ngangentuthwana, uyashesha ukucasuka, unamamuthi, uyaduba unjaya. Omunye uthola ukuthi ulunge ngalendlela ukuthi abantu baze bathathe advantage yakhe, lokho mhlambe kugcine wena sekucika, yabo. But ngenxa yokuthi uyamthanda umuntu and uyakubona ukubaleka kwakhe empilweni yakho, you compromise mfowethu. So wonke umuntu emhlabeni udinga umuntu azothi yabo la, as much as ingakuthanda u1 2 no3, hayi mfowethu ngizobekezela la, yabo. So enqonda ukusho kuwena mfowethu, if ngempela uyabona ukubaleka kwale ntombazane empilweni yakho and uzokwazi ukuyimela lento okhala ngayo, well mfowethu alikho iphutha lapho, sonke siyacompromise ngoba akekho umuntu operfect
emhlabeni. Nayo leyo ngane yabantu iyayibona uthando, kanti cha kuze ngumsebenzi yabo. So-ke nakuwena mhlambe naye ibona uthando, kanti mhlambe nawe uze ngumsebenzi, but njengoba uthi uyayithanda sithemba ukuthi uyithanda ngempela yabo. But isinqumo sakho mfowethu, uma ukuthi ngempela uyabona ukuthi ungayimela leyo nto, well ungahlala mfowethu, but uma ukuthi ngeke ukwazi, njengoba ngisho ukuthi isinqumo sakho. But into engihlezi ngisho la kuwena ukuthi musa ukutatazela, awujaha uma ushela ngesidala, ingane yabantu uqala ukuyibona nje first day ujaha uyitshela ukuthi uyayithanda yabo, ngoba yiyo leyo nto ebanga ukuthi izinto zigcina zingahambi kahle emva kwesikhathi. Ngoba yabona uma ngabe wenze njalo ujaha ukuzibophezela kumuntu ongamazi, first day umuntu umbona usujaha umtshela uyamthanda, mhlambe leyo ntombazane ibulala abantu, wena usujaha usuyazibophezela kuyona yabo, usuyitshela ukuthi uyayithanda. So-ke abantu bakudala babelungile, abantu bamanje abasalungile, ingakho ngamele utatazele yabo. Noma uthola ukuthi uzozibophezela kumuntu emva kwesikhathi uthola ukuthi kunezinto azenzayo ongeke ukwazi ngisho ukuzimela yabo. So-ke uzokwenza njani? Usuyabaleka indaba, utatazelile wazibophezela. So ungazibophezeli umuntu mfethu uqala nje ukumbona ujaha umtshela uyamthanda udide ubuhle, cha, mkhiphe umuntu, hlela usuku naye nibonane, noma isemoma sivuma nikhiphane. Uma umkhipha phela kahle kahle nizama uku-understand-ana, niyofundana kangcono ukuthi kahle kahle uzama uku-understand ukuthi lo muntu uyisima kanjani, uyincwadi enjani, ngabe incwadi ozokwazi ukuyimela noma cha. Ngoba uma ngabe uzikhiphe nomuntu uyakwazi ukumbona ukuthi okay, indlela acabanga ngayo ucabanga kanje, impilo uyibuka kanje yena. So ekugcineni kosuku when decide ukuthi uyathika noma uyacrossa la yabo. So-ke mfowethu ungabotatazela njengoba ngikutshela, but njengoba ngisho mfowethu ukuthi isinqumo silele kuwena uma ukubona ukubaleka kwakhe. Sonke siya-compromise, khona izinto uthatha upartner wakho uyazenza but awuzithandi wena, but ngenxa yokuthi uyamthanda, njengoba ngisho ukuthi omunye uthatha unengane but uyamthanda, so uzomthanda nayo leyo ngane yakho, ngeke ukuthi hayi ingane yakho angifunda yabo, cha, uzomthanda nayo leyo ngane. So mfowethu othandweni you must be willing to compromise mfowethu, kuyacompromise othandweni, uyasamukela isimo sikapartner wakho, angeke asishintshe nawe ungeke ukwazi ukusishintsha. Sonke siya-compromise, akekho umuntu 100% or perfect, unezinto nawe lo omunye umuntu angafika akhale ngazo, but uma ngabe lo muntu ekuthanda ngempela uyokwazi ukuzibekezelela lezo zinto. So mfowethu isinqumo silele nawe, sure.